Ngiyaphazama usuqedile baba. Sanibonani bafo. Yebo. Ninjani? Asiyaphezulu. Madoda, ngaxhumana nobani oqondene nala ekhaya? Akulapha nakho. Hawu, uwena school sami umnikazi walomuzi. Ya. Hawu, siyaphuthuma yini school sami? Njengoba usho nje baba senkundleni. Baba, imina lo ke wafona ekuqaleni efukhuluma ngaso isihlahla somlahlankosi. Angazi noma usangikhumbula yena. Ilapha isihlahla somlahla nkosi. Lezi zinto zamadlozi. Hayi baba ngakhumbula. Hayi bese ukuthi bengithunywe ubaba ukuthi ngiphelezeke umface lo. Sizokwazi ukuthi izolanda uDavid la ngihlekhe somlahla nkosi nje bashonela la ekhaya. We baba, le ndoda ngikhulumile naye ukuthi la ekhaya asiwakhonza amadlozi sisindisiwe thina. Okwesibili lo David ukhuluma ngaye akekho la ekhaya. Hayi bese ukuthi sithi uDavid ukhona la. Ukuthi manje zana sizama ukugcina isiko njengomuntu owashonela la ekhaya. Fanele simlande ngihlahla. Awushayi. Ayivumi. Ngiyashaya ayivumi. Lebo tifuna makhaya. Ubaba usibe wantshela ukuthi umusa wathengisa ngisho. Ya bese sawasho. Izinto zakaSibiya azisekho la ekhaya amasika wasasebenza sibe sekusebenza izinto zakakhuzwa la ekhaya. Abafethu ngiyacela ukuthi ngene endabeni zenu. Bafethu bengicela ladile besicela ingene endlini ngalokhu nibuka makhelwane le ndaba lexoxele khona. Wendoda, uqala nje mina wena wesiqashi la ekhaya. Awuzongitshela ukuthi angene endlini noma ngiphumele eminyango la kwami. Okunye kumele ukwenze njengamanje. Wena kufanele ungene endlini manje ngoba sisabhizi siyaxoxa. Baba, angeke kuze kusithathe isikhathi eside. Ungena nje sifike silande lo muntu owashonela lana sibese sisiyahamba. Abethe isikhathi esincane abantu bayafa ngale nto size ngayo. Ayike madoda ngisaphuthuma enkonzweni ke mina. Kanti futhi okunye okulandelayo ukuthi akekho umuntu ongangena la kwami umuzi azokhuluma indaba zamadlozi. Ngisakhona ngisaphila. Kuyoze kube phakade ungangenanga umuntu okhuluma indaba zamadlozi la. Nihambe kahle ke madoda. Asike le moto ngibona kusasa semphumela samaphathe West Ham. Okay, sharp face. Ngathi uVW ngabe sisa uSmall ahlele yini. Ithi number yakhe. Ngiyasathatha nginayo la.
Sanibonani babukeli. Lo phambi kwenu uVukani Ndebele. Ngihlala eNanda Newton B okuyiseThekwini kwaZulu Natal. Amakhaya ami isePotchefstroom eMzumbe kaQwaba eSouth Coast. Kusekhona futhi nakhona kwaZulu Natal. So uVukane lo phambi kwenu eyilo nenzele le film kade niyibuka ethi Thomas Spec 3, Thomas versus David. Yena nibhalele one shootela yona one directela ngani editela nganifakela no music. So bakwethu ngizothanda nje ukubonga kakhulu isupport eningiphe yona kulama film wonke sengwenzile adlule njengakakhulukazi Thomas Spec 1 no Thomas Spec 2. So ngizocela futhi niphinde ningiphe isupport kule film le kade niyibuka ethi Thomas Spec 3. So ngizothanda kakhulu bafethu ukubonga kubo bonke abafaka isandla ngokuthi bathenga ama film ethu ama original, not laba abathenga imdampo, ngoba imdampo iyona esilimazayo. Sizocela ukuthi imdampo ningayithengi kulaba bafana bathe abadayisa emgaqweni, bagcwele South Africa yonke, bazuba bathola nje emgaqweni nasema rank. Ningathengi labo bantu ngoba bayasilimaza. Sithanda ukubonga kakhulu, siphakamisa kakhulu kulaba abathenga ama original. So ke bakwethu ningadideki nibone labantu beprinte ama movie njengama original uma isemgaqweni nje nasema rank azikahle kamhlophe ukuthi ifake leyo, ngoba nawo baprinte njengama original. So ke ifake ke ayikazi dayiswe erank, ayikazi dayiswe emgaqweni. So ke bakwethu ngizothanda futhi nokuxolisa kakhulu ukuthi nginilibazisile nganithembisa ukuthi le film ethi Thomas versus David le kade niyibuka iThomas 3 izophuma ngo2008. Ngenxa yezathu ezithile ngiyiqedile ngokona ngalo nyaka benginithembise wona, kodwa ngezathu ezithile ngangakwazi ukuthi ngiyikhiphe njengoba sengiyikhipha kulo nyaka. So bakwethu ngizocela ningixolela kakhulu kulokho. Kumanje nginithembisa ifilimu engisayibhala ethi Thomas Spec 4, lapho eyobe ithi isubtitle yakhona ethi Thomas plus David. So nayo isendleleni imnandi lapho uThomas eyobe sebenzisana no David. Lapho ke siyobe sibona uchwepheshe bangempela ke, lapho sibona ukuthi uma ngabe bemhlanganyela umuntu bona bebe bathu bamenzani. Imnandi, iyasabisa, ngiyazi ngiyaenjoy ukusaba, iyasabisa kakhulu nayo, kodwa ngiyaphinda ngiyacela ningayabukisi lama film ingane ngoba ngiphatha kabi mase kuthiwa ingane iyaquleka, ingane ayilali, akungiphatha kabuhlungu. Ngicela ibuka abantu okusukela kuminyaka evumelekile ebhalwe ngaphandle kwefilm. Lokho ke ngizokubonga kakhulu. Ngizocela futhi support ningaye kusupporta khona sophinda futhi sinenzele okunye okumnandi. Ningathengi ekuma ama fake, please ngiyacela. Ngiyabonga. I'm out. Sawubona mfowethu. Kunjani baba? Ngikhona. Ngizocela ungazise igama nesibongo phakamise izwi nje baba, ubese uyasho ukuthi uhlala bese siyaqhubeka. Ukhulekani wakalinda mina mfethu bangidume ngegama likaBhunu ngihlala kaL kwaMasho mfethu. Okay. Sure. Buti njengoba singaqala ukubona le film kade iphele ethi Thomas Spec 3, usike sakubona na ukuthi part 2 kaThomas. Kule film kade uyidlalile ipart 2 kaThomas, uma uhamba emamoli emphakathini bakuthatha kanjani abantu? Hey mfethu bajika nabo abantu angiyazi lento. So mfethu ngiyathanda ukucacisa ukuthi ukusaba nje bengasaba abantu, sisemidlalweni mfethu la siyadlala mfethu. So abantu bengaphatheki kabi ngathi mhlawumbe babona uispoki noma isilwane noma umuntu owenza imlingo kanjani yabona mfethu. So ngiyathanda nje ukuthi abantu bengithathe njengomuntu ofana nabo yabo lonto. Njengabantu ke sinegazi elifana, uma usika la kimi phuma igazi elibomvu leli lizokuphuma kuwena mfethu. Sure. Okay. Yeah. So ungathini ukulokhuzana mhlawumbe kwabanye abantu mhlawumbe abama albino mebebuka udlala le part, ungathini ukubatshela ukuthi hayi ngoba sihlukunyezwe madlaliswa le part kuumdlala akuyona futhi into eyenzeka ngempela? Ungathini nje uqhuquzela nama ama albino ngoba mhlawumbe abanye baphatheka kabi ukuthi kudlalwa ngathi nani, ungathini lapho? Mfethu ngiyathanda nje ukuthi ngixolise kakhulu, uxolise mina lo mfethu, kubona kakhulu nje mfethu ukuthi ngoba kuyimina kodwa ngoba ngithanda ukuthi basheshe be understand ukuthi
kumdlalo mfethu lokho sikwenzayo mfethu hayi ngoba begxekwa kwenza mina ngingomunye wabo mfethu ngifana nabo yayibona Sure, bro. so njengoba kwenza mina ngiyathanda ukuthi bazi ukuthi umdlalo hayi ngoba kufanele izwe libabheke kabi so ke kwabayeka abantu ke siphila nabo sengayi inkolelo yomuntu ke vele ngoba evele naye engqondweni umdlalo lo wethu nje ungasukelwa mfethu umdlalo esudlalayo nathi sizama ukuyiphilisa ngawo yayibona so angithandi engathithi sifundisa abantu into kukhuluma mina mfethu so ngithanda ukuthi nje kube clear nje enhlizweni zabo ukuthi singabantu la siyadlala. Okay. So ungathini ungasithembisa kanjani usazoqhubeka usidlalele amafilimu noma uthini? Ngisazoqhubeka ngidlale mfethu. Kakhulukazi nje la kule part yami nginento encane engithanda ukuyichaza mfethu yabona. Kubo bonke abantu abakwi albinism condition mfethu. Ngiyathanda ukuthi mfethu abantu bakukhiphe emqondweni wabo konke lokho abakubonayo especially mhlambe abanye ekuzobuye kugcwalisa umdlalo uthe ngempela labantu abafi kwasha kwacima siyafa mfethu uma ngigula ngiyafa uma ngigwaza ngiyafa ngingcwatshwe mfethu yabona so konke lokuthi abafi bayolwandle konke lokho kuyinkoleloze ezazenziwa omkhulu emandulo ngoba phela babethu thina siyiphiwe yabona so uma kumakhamba umuntu onjengami ekhaya kwakufihlwa ngoba mhlawumbe kuzofika abathakathi begange la etshalwe khona yabona kuqanjwa amanga kuthiwa hayi uhambe kanti ufihliwe ungcwatshiwe nje kahle kwenye indawo so konke lokho kuyinkoleloze sokuchaza kahle ngelinye ilanga sesinesikhathi ke ngiyafisa abantu bexhumane nanawe uvukani ukuze bethole incazelo kahle ukuthi zonke lezi zinto lezi anezinye engekho la emidlalweni wethu abayikhulumayo azikho ziyinkololozo singabantu bafowethu siyaphila sizelwe nathi oma basizala nje izinyanga ezo9 basibeka la sancela njenganani bafowethu so when ngicela nje ukusibandlulula ukusasoletha ngalendlela kunciphe kakhulu futhi kuphela ya singabantu mfowethu siyaphila nathi Siyabonga kakhulu mfethu isikhathi osiphe sona siyabonga sicabanga ukuthi nababukeli abalandeli baka Thomas Isberg bayayizwela ukuthi ukhuluma kanjani ngeke baze babaxwaye nabani nomunye kade lixwaye albino namhlanje uzwile ukuthi lo muntu ofana naye siyabonga mapolo. Okay cats one bafethu Shine interview man. Ini mengala. Sembilan. Ya, right bos. San bona matet. Oh ya. Ni jamba first. San ngani dukuna. Simale. Imani la bafethu nkonda. Ngawungazise babu uthubano aba mesaqhubeka. Mina usakhe phakathi. Okay. Wena Phutiza. Kulekani uphunwa kamashu ka Eddie. So Phutiza ungathi ikuphathe kanjani le filimu njengoba kade nehluka ngaka nilo nalendo Thomas wena uthini propose ukuphathe kanjani le filimu hawu angibana ngiyana nencane ngidala ungathi abantu bakuphathe kanjani njengoba sakubona lapha na kwithushu sabantu bayakusaba bayakubalekela ungathi bakuphathe kanjani emva kokubuka ithu njengoba sebezobuka i3 mfethu kuyafana konke mfethu yabo ngendlela abantu abenza ngayo mina sengiyangibona bengijabulela kodwa manje ngivele ngiphoxeka manje asebenza ngayo bayakusaba bani bayangisaba manje sengiphatha abhlungu ukuthi ngisho ngihlala nabo ke ngiphile nabo yabo sebevele bengakhanya wena emapuni bakuphatha kanjani abantu ukudlala leya film leyana Thomas Isberg 2 hayi angakubona ungathini njengoba abantu bekhopha kangaka umsebenzi wenu ungathi baniphatha kanjani labantu abadayisa umsebenzi wenu emgaqweni yabo labantu abakhopha umsebenzi wethu angazi futhi yabo mfowethu indlela esebenza ngakhona impela sekuwes ngisazi mina manje noma baya ngiqhubeka ngaphandle ngenxa yokuthi abantu kudla abantu ngomsebenzi wenu sebedlile abantu umsebenzi wethu especially lapho kufika kulelizwe ngisabona bona mina angikawubona umphakathi ngisabona lapho kufika